Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzala khona la eMzansi, ungasubscribe na le channel uphinde uklike ibell for ama notification. Ivideo yethu namhlanje izobe imayelana ngonyale ngithibede. Unyale ngithibede simazi ngegama lika Zekhethelo khona phana kuZalo. Kuvele indaba engajabulisi futhi indaba engimnandi ukuthi uZekhethelo uyashiya khona phana kuZalo. Lezi indaba iveziwe linye page la khona phana ku Twitter namhlanje ekseni ipage elikhulu edila nge-entertainment. Baveze ukuthi uZekhethelo uyashiya khona phana kuZalo noma bengayishongo imbangela ukuthi yini imbangela ukuthi eshiye and futhi abashongo ukuthi uzohamba nini futhi uzohamba kanjani, kodwa indaba iphumile ezithi uyahamba. uZekhethelo useneminyaka o4 khona phana kuZalo, wafika ngawo lapha unyaka 2017 phakathi nawe and wafika ezodlala irole ukuthi ebe ingane kaNkunzi and kuthe makhamba isikhathi wadiscover ukuthi uNkunzi akusiyena ubaba wakhe. Sethola ukuthi uNkunzi akusuka ubaba wakhe, kube nengxabano ke lapho and then lokho kumenza ukuthi lokho move out elokho eshama up and down. Ugcine sehlala lapha noMamlambo. Khumbula ngoba ehlala noMamlambo bathi lokho enza ama application efuna umsebenzi esho ukuthi ufuna interview. So ngoba lokho ufuna umsebenzi mhlawumbe indlela azohamba ngawo le uzothola mhlawumbe umsebenzi phesheya mase yahamba. But ngiyasazi ukuthi niyazi sikhona fona sokho sikuseshela sikubhekela ukuthi uzohamba kanjani nani. So ke lezi indaba ezibhlungu impela ngoba uZekhethelo usehlalile khona phakathi kuZalo sena 4 years ekhona and futhi noma izero lakhe bingekho nkulu ngako kodwa isikhala sakhe impela sizoba khona. Ngeke siyazi ke imbangela uthi wayihambile maybe ukushintsha waso lapha ne storyline because siyabona sekhona uGC noThobile noMxolisi noMastermind bayabuya and vele uZalo ku season 7 babethembisile ukuthi storyline sakhona impela sizoshintsha. So ke impela ngesazi ukuthi wayebemhambisa impela sawukuseshela sikubhekele impela lapha kuZalo siluza ama character amaningi ibheka nje ogabsile nabo lapha noqhabanga nabo lapha nombambano and futhi mayise kuZekhethelo ayikubhlungu bafethu ungakhohlwa ukuthi ulike usubscribe if ungazusubscribe. Thank you, ngiyabonga.